Sanibonani South Africa, ngibingelele umfana wami Nomiya owaphansi Friday wamnyathi la engiqhamuka khona kwesenkosi uCulu indawo engiqhamuka kuyona induna uSabelo owakaMadela. Njengamanje ngihleli nensizwa ethanda ingane yabantu yamapiano kabi. Awona nje manje si South Africa sesicabangile into esizoyenza sizomvalela endlini nomfana ngaphuma. Hamba kanjani Nkosi Mpembe? Ngiyaphileka kuwe khamba kanjani? Ngiyaphila, abaningi bakubiza ngoSpikili. Awuzibatshela abantu igama lasekhaya, uba igama lasekhaya nje. Kahle lelo gama laziwe naledi kuphela. Mangathiwa ngiyadalula ngabe sengibreak i-secret yethu isivumelwano. Kahle noNaledi manaka. UNaledi uthe hlehlani majongo wathi hlehla kade libomvu. Uyaqhubeka noma kunjalo? Uyalazi udaba. Ngizolo ngimi ngento. Phela entombini akumele ujabulele intombi oyithola kalula. Kumele uyithole kanzima ukuze nikwazi ukuthi ningabe nisahlukana. Lo uyithole kalula umlilo wamaphepha ihamba manje. Manje ngoba uZoso lentombi iqale kwathiwe kaZoso. Yahlala kuZoso. Wena manje uyidla ngamuphi ushuni? Hayi mina ngingena ngoshuni wami oZoso nondodana nobaba bangabodwa labo isikole. Mina nje ngiqhamuke nje ngavela ngathi ngiyayidinga lento kazi sengifikile ngomfowazana. Wemfowazana. Manje ushone ngane mfethu uzoyisusa eNanda uyise lapha wazolibombe emakhaya. Hawu kunjalo impela phela kumele iyopheka lapha ifike egcekeni yenze lo ekwenzayo. Kodwa umuzi sowuthenga la eThekwini. Omunye khona bese nguzamile ngale egoli. Kuzobonakala ukuthi kuniseka kanjani. Hayike nizwele South Africa. Ake sibuye la nkabe yami. Kunomsebenzi ekade niwukhiphile ngicabanga ukuthi une inyanga ntathu. Ngicathi izintathu impela i-album. I-album. Niyabuya manje senikhipha isingi nenzani Spikile? Nisenzani si South Africa? Kahle sipha abantu into abayifunayo. Because lesingi kahle sithema sithi siyayithinta nobafuma leyo ku TikTok bathi abantu cha le ngoma iphume because ngoba siphilela abantu sijabulisa abantu so bekumele ukuthi sivedane sikhiphe yona abantu njengoba beyithokozela ke injalo into impela. Bana wenze njani umsebenzi we-album njengamanje kuma streaming? Manje uyakhuphuka and ukukhipha kwethu lesingeli ngathi ukhuphuka kakhulu ngoba wonke umuntu ufika angene ayilalele zonke. Ngathi mina njengobhuti omdala bese ngithethile ukuthi hayibo ngathi umsebenzi ungakalungi sengikhipha omunye senifuna ukuwuphazamisa kodwa uma uyichaza kanje ingenza mina ngi-understand nomuntu wase South Africa a-understand. USpikili usithembisani ngomsebenzi wakhe ke nje kusuka manje umsebenzi wakhe uwonkana okuhlanya ngoba usuyagula manje. Uyabona leti ufike wagulisa thina bese uSpikili ingane elungile hayi kodwa manje ngeke usuzogula noma right ukuthi abantu kwesisikhathi abayibunga lendlela mina into engiyibuka ngayo yabo because mina kahle ngizokhuluma nje iqiniso njengomuntu efa mina ngiyiphilela impilo yami ejabulisa mina because ngenzele ukuthi kunabantu la eminyango abane-stress. Kumele ukuthi masenze into ya social media sicabange labo bantu ukuthi kumele bebe right empilweni bethi bebebuka ama-video ethi umuntu achazeke abe nemibuzo ukuthi labafana bayabhedela umfana wenza ukuthi nokuthi kusenzela abantu abaseyibhedlela ukuthi beqedelwe i-stress singabi khona kaningi kahle senze South Africa ingabhoreki injalo. Izwele-ke bafowethu uSpikili useyindlale yonke into yomsebenzi wakhe wayithatha wayibeka obala. Kwento ekufanele uyenze ukuthi uhambe uye lapha kwezobuciko chat ngizokupostela ama-performance akhe ngizokupostela okunye okulandelayo. uSpikili owakadladla wasezwelibomvu umfana osesemncane kakhulu ophusha ngendlela eyisimanga social media wise ugood yonke indawo umsebenzi wakhe muhle kakhulu. Wena uzobathi hayi ngeke ngicele lapho sicelele kubantu futhi bahamba ukusupport. Kahle majongo nezintokazi ngithi ngiyacela ningisupport bafowethu kuyo yonke into engiyenzayo cela ningayithathi ngesinxele kepha ngicela niyithathe as positive kuyo yonke into engiyenzayo ningayithathi into ebhedayo thathani okright bafowethu. Akube ukuthi niyangena ku-social media niyangiphusha bafowethu sikwazi ukuthi siye phambili samasinamumva amasha because nathi sabafana abancane siyafisa ukuthi siye phambili asilutho ngaphandle kwenu ingqwele masikhuliswe yininda ikona okright. Ngiyabonga kakhulu South Africa. Ziyamemezana-ke ingqwele kulezi insuku. Mayikeza ngimemeza uzosabela noma uzokholoza? Mina mhlambe mangakuchazela mhlambe sezingimemezeka u18 wasabela ngisabelile ulokhu uthe nje manje usabela ngesilungu noma usabela ngesizulu? Ngisabela ngesizulu ngoba phela wasabela ngesilungu sekuyaqala bafaka isoyo uthi ucela ngayifaka isoyo emsebenzini wakhe imali bapho.